Ya usile manje usemini liyashisa ilanga konake mhlaba wonke jikelele kufuneka impilo. Ngicela bonke abantu abafuna umsebenzi, abantu abafuna imali, abantu abafuna impilo, abantu abafuna umsebenzi, abafuna inhlanhla, bafuna kwakha imizi, bafuna ukuphumela empilweni. Makuliwe nenhlanhla, kuliwe nani nempumelelo, kuliwe nani nezitha. Msusi wentaba bonke abantu abathakatha abanye balwele, bonke abantu abakhulekelako nebasalazelayo impilo zabo mazihambe kahle. Mbukele khona ekhaya angikholelwa esigubhini, kepha isigubhu sami lesi siyasebenza futhi sinamandla. Ngizoshaya phakathi khiphe la, thela amanzi nokugeza, thela amanzi nokufutha, thela amanzi nokuthela, amanzi nokuchela, chela umuzi wakho, chela ibhizinisi lakho, thela amanzi nokugeza, ugeze, ukhulume, ufuthe, usho ofuna kwenzeka. Yonke le khona emhlabeni edalwa uNkulunkulu. Ngicela kuba mina isebenze yonke le ekhona emhlabeni edalwa uNkulunkulu, mangabe ingabulali, iphilisa. Abantu bakwazi ukuphila kahle, abantu bakwazi ukuphumela. Mbukele khona ekhaya impilo iyazanywa. Noma ngathina abantu bagxeke bashayina abayifunayo, okusalayo siyaphila. Okusalayo bakhona abantu abaphumelelayo. Ngesitho sami ngithi phambili. Ayibaye bathi isigubhu lesi igona leli. Ngithi kuhlanganisa umuthi la nemafutha lathile ukuba mina ngikhavimba imoya emibi la shelidini. Njengoba umuntu engimsizako ngikhela mangabe sekuyimaster ukuba ngakhala ngivele ngenze njalo akwazi umuntu aphumela ephambili. Naku kuyaphileka, nanka amakhandlela ayakhaya. Ngiyakhuleka thandaza. Ukukholwa ngawudinga umkhuleko, ukukholwa udinga ingqondo, kodwa udinga ukuthi impilo yakho uyisukumele uye phambili. Amen.